Iphutha lami kube ukukunikeza inhliziyo yami ngethemba lokuthi uzoyivalela ekujuleni kweyakhe inhliziyo, kanti kangazi ukuthi ekujuleni kweyakhe inhliziyo kuneyomunye. Yazi sithandwa sami awungiboni. Nhliziyo yami ngicela ungixolele, nami ngangithi ngikucingela uthando ukuze uzojabula phela nawe. Phela mina bese ngikhathele ukukubona wopha ushaya ngamandla. Nhliziyo yami bengifuna ukugwema ukuthi ungaze uphathwe isifo sakho senhliziyo, phela ngiyakudinga mina. Nhliziyo yami ngicela ungixolele, nami ngangithi ngikucingela uthando ukuze uzojabula phela nawe. Nhliziyo yami lo mfokazane wangithembisa ukuthi uzokunika imfudumalo, nami ngamvulela wafaka indumalo, maqede washaya wachitha, akasaboni nangokhala, ingakho nawe usuhlezi ukhala. Nhliziyo yami ngiyazi wangikhuza wathi lona akakufanele, ngathi kufanele. Nami ngangididwa imicabango emqondweni nami, kodwa nawe uzange wangiphikisa. Kodwa manje usuyangisola, yebo isela kutshela sibona ngomopho, kodwa ngicela ungophi uqine phela nawe ngiyakudinga. Nhliziyo yami ngicela ungixolele, nami ngangithi ngikucingela uthando ukuze uzojabula phela nawe. Phela lo mfokazane wathi uthando lwami liyamsinda, ucela ngimbambise ngimnike wena nhliziyo yami, uzokuphathisa okweqanda, akondla akumiksele ekujuleni kwezimpande zakho ngothando lwakhe. Nhliziyo yami nami ngangazi ukuthi enhliziyweni yakhe kugcwele. Yebo uthando aliboni, kube liyabona nhliziyo yami, ngaba wonke umanxebanxeba ngale ndlela, ngicela ungixolele nhliziyo yami.